njengoba uJoseph ehamba eyale akaseza ukuyifela yena because sekunesilwane esifile on his behalf. Asibuke where we coming from with an intent to shape where we are going. And that is why vele nje singaxabana sibanga ukuthi ngithi mina akudliwe iwundlu. Inyoka yakhandwa kanjani kuthiwa kwa collect amagolide ashaywa into the shape of the snake. Siyanibingelela, siyanamukela ohlelweni lethu le-new move of the Holy Spirit. Ugama uvusi hayi laba abanye uvusi kodwa uvusi wakamazibuko isibongo. Namhlanje nginomholi inceku yenkosi ubaba wethu ubaba uShabangu, amen. Osebandleni la senyonini ngiyaku-introduce aku-introduce kahle emholi siyakubingelela egameni lenkosi, amen. Siyabingelela Nzima, we greet you nababukeli, amen, egameni kaJesu Kristu. Siyabonga kuba ingxenye of the program, amen. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosiza kakhulu as we continue ngezwi lakhe, amen. Emva kwesikhathi eside mholi ungasekho nathi. Siyabonga ukuthi uphinde ubuye namhlanje sibe nawe. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza. We are uncovering the message of Christ from the Old Testament. Amen. Sesihambe nobaba uMhlanga, I think episode i3. yes4 le uzohamba kuyona manje mholi. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu futhi niyashisa. Kancane ngizongifaka emlilweni uMhlanga oshisayo. Ubaba uMhlanga oshisayo kakhulu. Mholi siphuma kuyi-episode whereby sihambe saze safika entweni yesethembiso from kuthenjiswa uAbraham kuhanjwa ngolayini nje kuthenjiswa uNkulunkulu ethembisa nje and angasuki esethembisweni sakhe because sithola uAbraham uyathenjiswa isithembiso sisodwa. uAbraham uyazala, I think uzala uIsaac, amen, isithembiso sisodwa. Isaac uzala uJakobe, isithembiso simile sisodwa mholi. Iyaqhubeka lento iyofika kubo Josepha, isithembiso sisodwa. Yes. Kulokho kumiwe isithembisene esisodwa. Now ngifisa singene nje kule ngoba isikhathi sethu kule ya last episode isheshe saphela ngendaba yokukhuluma kakhulu kwami. So nginethemba lokuthi ngizokwehlisa kukhulume wena kakhulu ukuze ababukeli bathole into okufanele bayithole, which is ukudla. Amen. Amen. So la ngifisa singene kulento yokuthi la sesithola uJosepha bayamthengisa. Amen. Uthengiswa abafowabo. Uma bemthengisa, before bezomthengisa kunento ethi babefuna ukumbulala. So now uma besehlane thiwa bathatha ingubo yakhe, right? Uma bethatha ingubo yakhe thiwa bahlaba impongo, then bacwilisa igazi lengubo egazini. Amen. Bese beyayithatha behambise kubaba. Mabefika kubaba kunento abayishoyo lapho. La siveza imessage mholi. Amen. kaKristu. Yes, le ngiyacabanga ukuthi lento engikhuluma ngayo Genesis 37 of verse 31. Ukuze sikwazi ukuhamba kahle mholi, ngiyazi ukuthi umholi othanda ukuthi sifunde singakhuluma into ephuma emlonyeni wethu. Genesis 37 verse 31. Angazi noma ngingakufundela noma uzofunda mholi noma uzovela uyiqale nje. Ungafunda leadership ngoba yabona senzela ababukeli. Amen. Okay, u31 uthi base bethatha ingubo kaJosepha, bahlaba impongo, bacwilisa ingubo egazini. Bathumela leyo ngubo enemikhono emide bayisa kuyise bathi, "Sitholile lena, ake ubone. Uma le ngubo ingendodana yakho yini noma akusiyo na?" Wayibona wathi yiyo ingubo yendodana yami. Isilwane esibi simdlile. Yebo uJosepha udatshuliwe nokudatshulwa. Amen. I think neyami isho kanjalo
ngiphethe isiZulu Amen. namhlanje nelami lisho kanjalo iBhayibheli. Mhlawumbe singaqala la ekuthenini, I know mhlawumbe umholi would have covered ngiyamthemba umhlanga would have covered le Shandisi mhlawumbe engizoyisho. Singaqala ekuthenini sibuke ukuthi wayithola kanjani ingubo uJoseph, Amen. and understand ukuthi yayisho ukuthini ingubo Okay. kaJoseph. One of the things uJoseph ayenazo was ukuzonda isono. Okay. And ekuzondeni isono wasethola umvuzo wengubo. Ngamanye amazwi leya ngubo was a reward for ukuzonda isono. So ubaba wakhe wayemnika ingubo yokuzonda isono. Ngamanye amazwi ke siyathola ukuthi size sifika engubeni nje, and they know ukuthi uma ke kwavela ingubo kubaba Yes. kusho ukuthi kuvela indodana. So ngamanye amazwi ingubo signified indodana kubaba, ngoba beza kuye nje bethi Balethi indodana. ihlatshiwe indodana, ngoba usho kanjalo naye ukuthi shuthi kunesilwane esibi esidle indodana ngenxa yokuthi ubona ingubo. So uma sibuka ke njengoba bengithi siqala sibuka ukuthi wayithola ngoba kwenze njani ingubo. Amen. Then uzothola ukuthi uma obhuti bakhe behlaba impongo becwilisa egazini ingubo yakhe, lokho angithi sithi we are preaching now the message or we are revealing the message of Christ Yes. from the Old Testament. So si check ukuthi lezi zinto zonke bezi shadow of what was to come. Yes. So laba baprofeta ukuthi kunabantu okuzofanele ukuthi impilo yabo ithathwe yigazi. Amen. Ngamanye amazwi njengoba uJoseph ehamba eyale akaseza ukuyifela yena because sekunesilwane esifile on his behalf. So kuprofetwa ukuthi in the new dispensation and testament sizongafi thina ngenxa yezono zethu, but kunomuntu okuzofanele afe on our behalf. So njengoba ke mhlambe ngingayiphusha further ngithi le ngubo kuthiwa yayimbalabala, Okay. inama colors owawungawacabanga. And ngalesa sikhathi ku-Old Testament kwakuthiwa into kaNkulunkulu eyamaJuda kuphela. Yes. So kuprofetwa ukuthi manje yonke imibala Yangena. izongena ngenxa yegazi. Amen. So ke sibuka that message eshiwo lapho kaKristu ukuthi wonke umuntu ke manje, whether umnyama whether umhlophe whether ngenxa yegazi Siyangena. you are justified. Yabo, so ngiyacabanga ukuthi into yengubo yayinakho ukuveza ukuthi esimeni futhi ke sithe kwakuyingubo yokuzonda isono, ngamanye amagama ingubo of purity. iBhayibheli liveza ukuthi ongasazange isono wenziwe isono ngenxa yethu. Ngamanye amazwi leya ngubo yayisignify ukuthi ongasazange isono uzohlatshwa enziwe isono ngenxa yabantu abasaziyo isono. So kwaku exchangewa laphayana. Le mpongo yayingazi ukuthi kwenzakalani, ibulawa nje ingazi ukuthi kwenzeka, kanti kususwa ububi kumuntu bufakwa kwimpongo. Amen. And then bese kuthiwa lapha ku-Old Testament njalo kwakuthiwa mhlawumbe sisazofika khona la Moses babethi kuhlatshwa imvufu ukuthi sizobona umuntu ezobonakala esinda esonweni sakhe. Ngamanye amazwi kwakucheck ukuthi ukufa kwemvu kusho ukufa komuntu, it's a substitute. Nalapha yakwakwenziwa isubstitute ke ukuthi kunabantu kumele bayifele ngenxa yokungabi ingcwele babo, but kwaba nomuntu ongcwele ofayo ukuze bona bathathe ubungcwele bakhe. Bese la kuthiwa lengubo sebeyicwilisile kuleli igazi bayisa kuyise. Yes. Then kukhona into ethi uma sesigeziwe ngegazi lika Jesu
uma siya nje sinalelo gazi siya kubaba. Ubaba ukholwa ukuthi na kanjani laba bangabala ekhaya. Mhlawumbe just to add a verse kulokho uthi Paul mayesho uthi madoda thandani amakhosikazi enu njengaKristu elithandile ibandla waligeza ngesigezo sezwi and presented it to the Father. So we are presented sigeziwe singenasono to the Father ngenxa yokuthi yena uthathe indawo yethu. Amen. Asindlule mholi ngoba hey ngizwa kugcwala mina ukuthi angisukumelana. Ngitshela abantu shumayela ukuthi angisukume ngishumayela. Ningakhohlwa cela nihlale nathi ni subscribe lapha ku channel yethu siyacela kakhulu enyonini mholi lapha enyonini siyacela bazalwane ukuthi nje nisisize ithi ukukhula kancane i-channel yethu yazi mayingathi nje kancane siyanithembisa ukuthi sizonenzela okuhle inkosi ithele umusa. Amen. Asiqhubeke mholi. Siya la ku point number 2. La ku point number 2 sizothola ukuzalwa kukaMoses. Mhlambe uzoyiqala le ukuthi uMoses uzalwa kanjani ungena kanjani into kanjalo, but mina ngifisa ukuthi upoint la into yokuthi ukuzalwa kwakhe kumyamrepresenta yini uKristu. Okay, so ngenxa yesikhathi asivele singene kule oyishoyo. iBhayibheli liveza ukuthi ngalesikhathi kuzalwa uMoses kwaphume umlayezo othi abafana ababulawe susa. Ngalesikhathi kuzala uJesu the same message yayiphumile ukuthi abafana ababulawe. Uyabona ama similarities that I can angazi ngai-emphasize kanjani into ethi i-Old Testament is a shadow of what was to happen. Ngamanye amazwi asisho ukuthi Old Testament wrong or ayisena msebenzi. Futhi asisho ukuthi i-message should come from i-Old Testament, but what we are saying is for you to understand what is in New Testament, you must know what happens in Old Testament. So the Old Testament is a shadow and a typology of what was to come. Amen. uMoses kuthiwa wathathwa wayocashiswa. Amen. And ecashiswa nje ucashiswa emfuleni okufakwa khona izingane ezibulewe, kodwa wafakwa yena wayophila kulowo mfula. And iBhayibheli liveza ukuthi noJesu naye wathathwa wayocashiswa. So lama similarities enza ukuthi wonke umuntu ofundayo abone ukuthi uma uke wafunda iverse ungamthola uKristu, kusho ukuthi kumele uqale kahle ufunde kahle, because azavele yonke into ingoKristu from ekuqaleni kuGenesis kuze kuyofika ekugcineni yonke into should be about Christ. So siyabona ukuthi akhona lama similarities ngokuzalwa kukaMose nokuzalwa kukaJesu. Mhlambe sizoyifunda yona lesikuyo manje ukuze singahambi ngaphandle kombhalo. Yes. Umholi uMhlangu ukhulume kakhulu la bezama ukuveza yona lento ukuthi uma sifunda amavesi angali ku Old Testament engazathi njengoba uemphasize into ukuthi ngathi bengaveli into kaKristu. Yes. Ukuthi noma sifunda ngendaba kaNoah, umholi ufunde ngendaba kaNoah, lapho uveza uKristu kakhulu. Ukuthi noma ngathiwa ufunda ngaliphi iqhawe olithandayo ngale, kodwa kulelo qhawe bona uKristu, bona ukusebenza kaNkulunkulu. I think umholi ufundile kumaHebheru waveza into ukuthi uNkulunkulu esekhulumile ngazo zonke indlela ngabaprofeti nani, kodwa ekugcineni wakhuluma ngendodana. Yes. Now into ithi kusho ukuthi le njengoba usho mholi ukuthi yonke into eyayikhulunywa ngalo yayenzeka ngale yayipointa uKristu. Fanele isivezele noma sonke sigcine kuKristu.
kuyamangaza ukuthi khona umuntu ongathi mina ngikholela kwi-Old Testament i-New Testament angikholelwa kuyona, because i-New Testament ayikho ngaphandle kwe-Old Testament. I-New Testament sizoze sifunde ngayo nje ngoba we understand the Old one. Testament. And nalento ethi Testament, I think abantu they should understand ukuthi isho ukuthini. Amen. Ngoba i-Testament isho i-covenant, isivumelwano esisha nesivumelwano esidala. But isivumelwano esisha sivela ngolwazi lwesivumelwano esidala. So ngamanye amazwi angenze nje example. Uma ngabe kuthiwa besinesivumelwano sokuthi uma sizokwenza ishow la, amen, sibhadalana 200 ngenze example. Yes. Bese kufika isikhathi la sibona khona ngathi u200 usuncane. Sizokhokhana manje 20,000. Amen. Akubhuke kakhulu. So uma sithi sizokhokhana 20,000, mina nawe kufanele sazi ukuthi sisuka kuphi. Yes. Sibheke la sibuya khona. Yayibona, but ngeke sikwazi ukuya la siya khona singazi ukuthi sisuka kuphi, because la sisuka khona is a model of where we are going to. And uma ke singahlala kakhulu kwi model of where we coming from, kusingagcina singayanga la siya khona. Amen. Angiphinde futhi, uma singahlala kakhulu kwi model of where we coming from, singagcina singayanga where we are going. Yes. I think mhlawumbe asiyenze ngeverse. uMoses mayephuma abantwana bakaIsrael bephuma eGibhithe, uMoses usebenzisa induku ukuvula ulwandle. Amen. But uma beyongena eCanaan, uMoses akasekho, kwasetshenziswa a different method ukuthi kuvuleke amanzi. Ngamanye amazwi kwakukhona babengathi hayi siyayazi thina into ithi akuphakanyiswa induku. Yayibona, but because sisebenza ngoNkulunkulu wemanje, iBhayibheli mawufunda lapha lithi kuma Hebrews 11 lithi now faith akushiwo into yezolo kuthiwa namhlanje ukukholwa uyayithola, because uma uke wabambelela entweni yangemuva I think babengeke bangene eCanaan if babe nento ethi akuyofuna induku bafethu izophakanyiswa. Uyabona ukuthi babengeke bandlule kulamanzi. So into kakhulu ithi asibuke where we coming from with an intent to shape where we are going. Amen. Siyabonga mholi. Njengoba ngishilo nasekuqaleni, we are the new move. We are the new move of the Holy Spirit. Uhlelo lukaNkulunkulu la khona siveza uKristu. Ngiye ngathi kumholi umhlanga sinazo ezethi indaba ebesingayikhuluma la, but ngokuthi uNkulunkulu usenzele le platform ukuthi kuvele yena. So now that is why we are here and sizoveza uKristu okwethu asinako. Kunla sibuya khona ku point number 2 la ekuzalweni kukaMoses. Ngicela nje ukufunda ukuthi singaze sikhulume into engaphandle. Amen. Or yethu abantu becabanga ukuthi eyethu. Asifunde ku Exodus 1:16. Yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha, uma kuyindodana anoyibulala, kepha uma kuyindodakazi iza kuphila. Amen. Ila khona besiveza ama similarities la khona ekuzalweni kaMose noJesu. Amen. Into yokuthi noJesu kwavela kuHerod into yokuthi abantwana babafana ababulawa. Amen. Amen. I think mholi angazi mhlawumbe ngizoba sezweni yini uma ngingathi kubalekile kakhulu ukuthi isociety yenzani ngabantwana babafana. Amen. Because we are born even from the Old Testament and the New Testament, there has been an attack kwinzalo yabafana. And kakhulu uma nje ungacheckisisa nasemakhaya
abantu abahluphayo abafana. And ngibonile kwenziwa take a girl child to work and trying to empower OCs. But sifanele sibe nayo into ewumbuzo ukuthi what are we doing to protect abafana and to edify abafana ukuze kusasa kube abafana abazokwazi ukuthi bakhulula isizwe njengoMoses. Amen. And uma kaMoses decided ukuthi owami umfana ngizomthatha ngimfake kuyibasket. Yes. Ngiyomfaka la khona abanye befa khona kodwa umehluko uzothi yena ngimfake ekuyibasket. Lithi iBhayibheli wayiphebeza njalo lo mama, and leyo is a symbol yokuthi umfana noma ekhona ezweni la abanye befa khona kodwa kudingeka omama abazoma bephebeze ngomkhuleko to say uNkulunkulu sifihlele abafana. And njalo uma yabonje nasemavasithi iqiniso lithi izingane maziya emavasithi sisuke sisenkingeni yokuthi zingabuya zihenye into, kodwa uma singayithumela zikuyibasket yomkhuleko ukuthi yebo kuyafiwa emavasithi but sithi aziye zise basketini yomkhuleko. Ngiyafisa nje ukuthi mhlawumbe sisazoba nayo isession ngelinye ilanga discussing izindlela zokukhulisa abafana, zokuprotecta abafana, zokuedify abafana for isikhathi esikuso manje. Amen. No sizoyilungisa leyo mholi. Yazi ngake ngaba nayo masikhuluma nosisi into yokuthi izwe life nje it's because abafana kufe kubo. Amen. Okay, asikho ke lapho namhlanje sila ku-Exodus mholi chapter 3 verse 12 to 14. Ngizocela nje lapho kube uwena ozoya uye nje deep mholi, ungene nje uye nje mholi, ngiyakukhulula lapho sithola into angifundi mina mholi, just nje ngiya highlight ukuthi wena ungene yabo. Lapho mholi sithola into yokubizwa kukaMoses, right? Amen. Uma ebizwa uMoses yena uveza izinto eziningi zokungabaza yes kulento abizelwa kuyo. Kuze kufika la khona ethi uma bengibuza ukuthi ngiubani, ngithunywe ubani, ngizothini. Yes. Yabo. So now uNkulunkulu uveza into ethi uma bekubuza le nto le uzothi nginguye enginguye. Amen. Now kanti uJesu naye uma efika la emhlabeni uke waveza into, I think abapriest uma ekhuluma nabo waveza into ethi before uAbraham I am. Amen. Mhlawumbe nceke Nkosi leli iBhayibheli ebengiliphethe linayo into le ya ka I am. La uNkulunkulu mayekhuluma noMoses into yakhe is twofold. Uthi uma ufika lapha ebantwini uthi ungikhona, ungikhoyo, ungithumile. Amen. Kodwa uma ufika kuIsrael uthi I am. Nakhona uma uya esitheni awufiki esitheni uthi ungikhona, ungithumile. Uma ufika esitheni ufika uthi I am. Okay. So iphuthe selenzeka kulezi insuku ukuthi esithunyiwe we go to abantu esithunywe kubo, we go to ibandla siyothi I am, siveza thina, sikhohlwe ukuthi ikhona that other message ethi ungikhoyo, ungithumile. Amen. So sisalapho nje ku I am. Lento ethi I am yenza ukuthi inikeza uMoses ukuthi from ku I am uyakwazi ukuthi mina nguNkulunkulu ongakwazi ukwenza lento obhekene nayo ishabalale ngaleso sikhathi. Yes. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ubalekela into yokuthi athi ngiuNkulunkulu
ka-Abraham mawufika kuFaro uthi nguNkulunkulu ka-Abraham yabo. So leyo nto le iyamlimita because kuzofanele sibheke uAbraham ukuthi uAbraham wenzani and uNkulunkulu wamenzelani uAbraham. But when you go and say I am, kusho ukuthi you are opening a terrain of new possibilities ngezinto uNkulunkulu angazenza. Ngamanye amazwi akekho restricted to past experience zabantu ahambe nabo. Amen. And iBhayibheli liveza ukuthi noJesu uma efika uthi uAbraham engakabi bikho I am. Yes. Sinayo into ethi lana uMoses umebizwa uthunywa ngezwi. Amen. Amen. Yes. And uJohn mayevela uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi wayeUNkulunkulu ekuNkulunkulu and konke kwavela ngaye. Yes. So lana mayethu I am kukhulunywa ulizwi la which is Christ. Amen. Ukuthi it is Christ who is sending uMoses. That's why ezokwazi ukuthi angene boldly and say before Abraham I am, because into ithi ulizwi lo ovelayo to say hamba okhulula abantu ufika ukuthi yebo. So ayikho into ekufanele ibe event nje uKristu engaveli ngoba yonke into kuthiwa konke kwavela ngaye and nokudaliwe kwadalelwa yena. So lapha ke makuthiwa I am kusho it's a declaration yokuthi uthunywa uba. Amen. Yabo. We are uncovering the message of Christ from the Old Testament. Uyavela uKristu la. Uyavela uKristu and I think it's very important futhi singayisho namanje ukuthi it's very important to understand ukuthi uthunywa uba. Because lento yokunderstand ukuthi uthunywa uba qala ukuthunywa umuntu okuthumayo gives you a message and bese ebeka igama lakhe emva kwakho ukuthi mawufika esitheni uyazi ukuthi ngithunyiwe and nanga umuntu ongithumile and uzathi ku David ngizokwazi ukuthi uthi uholela umphefumulo wami emadlelweni ahlaza bese ethi konke lokhu kwenza ngenxa yegama lakhe. So uthunywa umuntu obheje ngegama lakhe. Amen. Bese kunika imessage. And another thing mholi la makhulunywa no Moses kunezinto anikezwa zona uMoses njengokuthi to aphosa induku phansi. Yes. Le nduku kade lusa ngayo kuthiwa kayiphose phansi mayephosa phansi yashintsha yaba inyoka. Amen. Meaning le nduku kuvela ukuthi isingenza noma yini because isikuyi presence kaNkulunkulu. Nalawo besingayishumayela the whole day leyo yokuthi italent lakho but when it comes to ipresence kaNkulunkulu it can do wonders. Into le oyibuka uyingabaza noma oyibukela phansi right ila ikhona but uma ike yafika in the presence of uNkulunkulu it can do wonders. Kukhona umuntu ongambuka umbuke nje kodwa uma eka wangena umuzwe seshumayela into ongakazi uyizwe ngenxa yokuthi ukuyipresence manje kaNkulunkulu. Umuze secula indlela ekumangazayo nawo ayibo uvuzwa secula kanje it's because ukuyipresence kaNkulunkulu. So in the presence of God kunezinto esizibonayo zenzeka ngezinto esijwayele. Amen. So nakho lokho mhlawumbe ngisho ukuthi ngoba enikeza uNkulunkulu will always prepare you Nceko for where you are going. Amen. Ukuthi upreparewa ngendaba yenyoka kanti le
sekukhona abantu abagraduateile entweni yenyoka uyabo so akenza uNkulunkulu futhi ungahambi uyoqhosha ngenyoka because uNkulunkulu akakwenzeli ukuthi uqhoshe but uprepare wena kulabo abantu oyakubona because already sebe graduated kuloko wena oqala ukuzwa manje. Amen. Uma ukuthi usahleli nathi kuze kufike lesi sikhathi samanje, please make sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyacomment. Okay, siyabonga mholi, siyabonga. La uyavela uKristu iyahamba ke manje into yokuthi uMose usethunyiwe mholi. Aze angene ukuyobakhipha abantwana. Amen. So uma eselapha yakunendaba la khona engicabanga ukuthi sonke siyayazi into yokuthi yayenziwa yenzela ukuthi ukuze laba iziningi ishayo whatever ezazenzeka lapho. So but ngifuna ukuthi singene kulento ye Passover mholi. Amen. La engicabanga ukuthi iyamveza uKristu ephelele. Yes. Ephelele uKristu. So ngifuna singene mholi la kuyi Passover. Exodus number 12, chapter number 12. Yes. Verse number 5. Sifunda nje u5, 7 and 8. Ngoba ngenxa yesikhathi, yabo konje besixoxela kwami mholi ngiyahayi. Bese uyifunda yonke manje ngokuthi siqashile la ekhaya. Ningakhohlwa abazalwane abasishuthayo, abazalwane beSend Studios. Siyacela ukuthi nawe mangabe uyafisa ukuzoshutha bangakwenzela umusa nje impela abazalwane abasishutha kahle kakhulu. Uyangibona nje mawungibhekile lapho ngithi kuba mhlophe nyani kanti mina kahle hle ikhala yami ingaphansi kwesihlahla. Nami ngiyeza ngizokwenza yami podcast. Amen. Siyabonga mholi. Shuthi sesirecruitile. Asifunde la Exodus chapter number 12 verse 5, 7 and 8. Ngizocela ukufunda nje mholi bese wena uzongena usivezela uKristu la. Amen. Evela. Amen. La kuthiwa ke iwundlu malingabi nasici. Libe ngeleduna, libe nomnyaka munye. Nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Mhlambe mholi before uqhubeka nje just ngenzela ukuthi sikhave isikhathi sethu. Amen. Iwundlu malingabi nasici. Uyakhumbula uJesu ekuPilato? Yes. Emcheka. Angathola lutho. Wathini? Angimfumani. Siqedile ngaleli verse asiqhubeka. Uyavela uKristu kuleli verse. Yes, ukuthi uyiwundlu elingenasici. Elakhethwa nje. This was a shadow and a typology of what was to come. Amen. And this was then seen ngale kuPilato ekuthiwa ke ngimthole engenacala. Yeah. Okay. Number 6. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-14 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwaIsrayeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Amen. 7. Baza kuthabathi igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakudlela kuzo. Mhlawumbe futhi asicheke la obani abahlaba iwundlu. Israel. Leli wundlu lihlatshelwa abantu lihlatshwa abantu elizobasiza. Yes. Lapha esiphambanweni uJesu wayeshawa ebulawa ehlatshwa abantu azobasiza. Amen. So this was a shadow and a typology of what was to come. Now into yegazi kuthiwa aligcotshwe emakhothamendeni omnyango. And uma sibuka into yegazi isho lukhulu la. Lento yegazi one I discriminate. 2 lento yegazi ayibheka isibongo. Ngisho ngaya kwaIsraeli uyobuzisisa uzothola ukuthi uma kuthiwa ingelosi uma ifika ibona igazi emakhotham iyodlula ayingeni phakathi icheck ukuthi wakamhlongo Israel wakwa ebot ngenxa yegazi iyodlula. Leyo nto leyo yayisho lento esikhona manje ukuthi
salandwa nathi. Amen. Kwangafuneka ukuthi kuthiwa ningamaJuda noma nibakwa-Israyeli kodwa ngenxa yegazi salandwa nathi. Ingilosi yokufa mayifika iyodlula ngenxa yokuthi igazi lisithengele Ephileni. yeah. Okay. Number 8. Hey, hold. Kusho ukuthi sizofunda la. Kusho ukuthi if ever umuntu etholakala enegazi, mhlawumbe ake ngiyibheke ngalendlela mholi, mhlawumbe nasemakhaya bazongicorrect uma ngi-wrong. Uma ngingaphuma la ngaphandle ngithola abantu beshayana or bebulalana, then ngithelwe igazi. Uma ngisuka ngihamba, then kutholakala ireport ukuthi kunabantu abafile or bashayene lapho. Yes. Uma ngitholakala nginegazi mina, ngiyafanelwa esigamekweni ukubonakala njengomuntu obelapha noma ngenzanga lutho kodwa ngiyafanelwa. So lento isho ukuthi mholi, as long as igazi libheciwe, whether mholi sidlile noma sidlanga, kodwa nje igazi malibheciwe. I want to suggest leadership ukuthi there is a relationship bese kuba khona ukuhlengeka. Lana kuthiwa ingelosi yokufa. Yes. Iyofika idluliswa ukuthi ibone igazi. And into yokubona igazi isho ukuthi nobe phakathi. Remember ayidluliswa ukuthi udlile. Idluliswa igazi. Idluliswa ukubona igazi. Okusho ukuthi nobe phakathi ade ezovakasha. Eish. Usengena emseni wokuthi kunegazi sesindile now. Manje la kwa uma kuthiwa igazi alikho noma engwaka Israel. Uyafa. Okay. So into yegazi kahlehle inayo into yokwenza ngokuthi like asivumelana ukuthi sizoyithola imvu, sizolithola iwundlu sigcobise. Ngamanye amazwi wonke umuzi needed iwundlu lokugcobisa. Nathi sidinga iwundlu lokugcobisa and iwundlu lalethwa uNkulunkulu. uJohn mayimpresent uthi behold the lamb of God that was slain for izono zomuntu before the foundation of the earth. So iwundlu lawo wonke umuntu ovumayo. Amen. Number 8 asifunde. Baza kuyidla inyama ngalobo busuku, yosiwe ngomlilo. Baya kuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. Amen. Mhlambe asale sesifunda no 1 Corinthians chapter number 5 verse 7. Sifunde nje lapho wabase Korinte yabokuqala 5:7. U7 uthi khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha. Njengalokhu ningabe mvubelo ngokuba nelethi iPhasika lihlatshiwe elinguKristu. Uyiqedile angazi ukuthi usafuna ngenze njani ngoba uyiqibile. Into la ikakhulu ngewundlu kuthiwa dlanini iwundlu abadle iwundlu. Mhlawumbe singaveza into yewundlu as Christ. One uKristu uveziwe as iwundlu. Amen. Waziveza as isinkwa yena. Njoba kuthiwa kudliwa isinkwa esingenamvubelo, uKristu uzivezile as isinkwa. Ngamanye amazwi, for you to be able to survive, dlana iwundlu. And iwundlu is the word kaNkulunkulu. So kwakushiwo la ukuthi wonke umuntu ozophuma la ahambe akwazi ukusurvive endleleni must be sustained by ukudla iwundlu elingu Christ. That's why eseveza ke ngale
uPaul ukuthi iwundlu lethu lele linguKristu. Hlatshiwe no. So le Passover was for Israel. But ngapha is for everyone. Amen. Amen. Ingakho ke zothi nathi lethi Pasika Lihlatshiwe. lihlatshiwe. Sonke ke we can get into leyo musa to say nami lami lihlatshiwe ngenxa yesivumelwano. Engisenzile angidingi ukuba waka Israel but ngidinga ukuvuma. Bese ke ngiya identify newundlu elihlatshiwe. Amen. Now agcini ngokuthi lihlatshwe kuphela. Liyadliwa iwundlu. Liyadliwa iwundlu. Amen. And into yokudla iwundlu iyasiza along the way. Yes. Liyadliwa iwundlu. Aligcini ngokuhlatshwa. Aligcini ngokuba yiwundlu ngalesikhathi lihlatshelwa thina. But liyadliwa iwundlu. Iwundlu liyadliwa ngezwi likaNkulunkulu. Liyadliwa iwundlu ngomthandazo. Liyadliwa iwundlu. When udli iwundlu kusho ukuthi you are declaring a relationship with ngamanye amazwi uappropriator lento eyenziwa yiwundlu. Khona abantu abasazoyoyifela but iwundlu labafela ngenxa yokuthi they haven't decided ukuthi siyavuma and we appropriate lento esenzelwa yona. Amen. Okay, siveza uKristu ngesizulu. Siveza uKristu ngesizulu from the Old Testament. That is why noma sifunda ngapha kwi-Old siphinde siye ngale ku-New Testament ukukhomba into yokuthi yonke into yayenzeka ngapha yayikhomba le ukuthi kukhona isivumelwano esisha esizayo. Amen. La kwi-Passover mholi. Hey man, le ndaba lena yazi ngijwayele ukuyifunda man. Nasesontweni lami bayayifunda kodwa yazi. Kodwa manje namhlanje ngathi ngiyizwa. uNkulunkulu wenza ezinye izinto. Into yokuthi liyadliwa iwundlu mholi. Amen. Lapha yakuthiwa lihlatshwa bese belidla. Yes. So now uveza into yokuthi nathi aligcini lele lethu ke liuKristu ngokuhlatshwa lapha liyadliwa. Yes. And iyavela into yokuthi sinikiwe lomqulu. Mhlambe asiveze ngale John, I think it's John chapter 6. Uthi uJesu ongaphuzi igazi lami. Yes, edle umzimba wami. Akanazo. Akanabudlelwane nami. Yebo. Bazalwane iwundlu liyadliwa. Into eyaxabanisa uJesu nabafundi laba abaningi baxatshaniswa istatement sokuthi msana kungibona fanele sifike ekuthenini alidliwe iwundlu liphuzwe negazi lewundlu. Ayimnandi into yokudla iwundlu. And that is why vele nje singaxabana sibanga ukuthi ngithi mina akudliwe iwundlu. Kunzima for yabo if you have not gotten to a place of a relationship noNkulunkulu. It's very difficult ukufunda iBhayibheli. Because sithatha as a novel. Ukhona abazalwane iBhayibheli njengoba ulibona lincwadi enje ongakaze umzalwane aliqale ngapha aphume nalo ngapha. But unama novels amaningi adlula lento awaqale ngale waphuma nawo ngale. Kuzima to commit to ukudla iwundlu then ukuyofunda incwadi yelaw. Siswethu uzosishaya manje ke mase sithinta. Oh, I'm sorry. Ezamalokozana. Yeah. No, asidlule. Singaqhubeka. Singicabanga ukuthi singena la egcineni mholi. La engicabanga ukuthi nakhona fanele siphinde sithi kuya deep. Exodus 17. Yes. Verse number 5 and 6. Ngizofunda nje mholi. Sithe asikhulumi okusuka kithi but sikhuluma yonke into esembhalweni. That's why sifunda bazalwane.
That's why every time masimala sicela wonke umuntu ukuthi athathe i-notebook, iBhayibheli lakhe, so that konke sikufundayo kube ukuthi nawe uyakufunda. Singafundi into sikanti sesikutshela okwrong. So la sizofunda Exodus 17:5-6. Amen. uJehova wathi kuMose, ndlulela phambi kwabantu uthathe amalunga akwaIsrayeli nenduku yakho owashaya ngayo umfula. Yiphathe ngesandla sakho uhambe. Okay, mhlambe ngiqeda la bese bheka ngiyakuma phambi kwakho edwaleni laseHoreb. Uza kushaya itshe kuphume amanzi kulo. Abantu baphuze wenze njalo uMose emehlweni amalunga akwaIsrayeli. La angithi sebephumile right eGibhithe. Angazi umholi uzongicorrecta phela. Yes. Wena sibize wena la njenge guest. Baphumile eGibhithe. So bahamba noNkulunkulu. Because uNkulunkulu usho njalo kuMose uma emthuma wathi ngizokuba nawe. Yes. So bahamba noNkulunkulu la endleleni. So baficwa into yokoma. Yes. Yokuthi amanzi awatholakala. Na uNkulunkulu usekhuluma noMose ukuthi enze njani. Asifunde ke manje ngaleya ku first ngayibiza ngesizulu. 1 Corinthians chapter 10 uzoba uverse nje elilodwa uverse number 4. Uverse number 4 uthi ke bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu. Amen. Ngali yakuthiwa kashayi. Amen. uMose. Yes. So into thus far sizesifika lunch. Amen. Operation kaNkulunkulu noMose ingenduku. Ingenduku. Amen. Yonke into ayenzayo uyenza ngenduku. So akukho deep ukuthi kwathiwa kashaya idwala. Sekulula. Kwaba yinto because into ioperation yakhe manje ukusebenzisa induku. So uIsrael umbonile uMoses esebenzisa induku ebadablisa olwandle. Bakholwa ukuthi uNkulunkulu and therefore for them ukuthi ingabi strange lento we need to use the same method to sort of bring provision. So njengoba eshaya idwala ayikho deep. Izoba deep uma yena esethu uNkulunkulu hamba uyokhuluma nalo idwala. Bese uMoses decide ukulishaya. Nakhona iba deep kanjani ngenxa yokuthi uNkulunkulu ubefuna ukuthi manje asisuke ezintweni. Singene kwi-dimension of the spoken word. Lana ayikho deep. Ukushawa kwedwala khipha amanzi. Yes. It's not that deep. It was indlela uMoses ayisebenzisa to operate. Amen. So ke for ukuthi enze into abantu abafamiliar ngayo, they're going to use the same method. It's not that deep. It becomes deep uma uNkulunkulu issue an instruction to say go speak to the rock. And then he decides yena ukulishaya. And I think it's kuNumeri leyo Numeri 20 ukuthi uthi uNkulunkulu emva kwalokho ngokuba isizathu esenza uMoses angangene eKenani. Yes. Ngokuba ungikholwanga ukuba ungenze ngihluke. Ukuba ulalela into yokuthi khuluma nedwala wena ulishaya. Amanye amazwi you refused ukumove from izinto eziphathekayo to the spoken word. Okay, mholi la kunento evelayo I'm sorry. Nkosi yami ngiyaxolisa. uKristu uyilo idwala. Uyilo idwala elinqabiwe ngabakho uyilo. Uyilo leli ekukhulunywa ngale lashawa. Uye uKristu. Le esevela ngapha kwaba seKorinte ukuthi bonke baphuza. Uye uKristu. Mhlambe nje to stretch it further uye uKristu
might I suggest ukuthi ngiyazi inceke ikhulumile na I'm trying to suggest ukuthi uJacob walala edwaleni Yes, kwakhane phupha yilo uKristu idwala. idwala singaqhubeka I'm sorry And bengithi yasala leyo ndaba ngoba isikhathi sesiyaphela asale siyithinta leyo osuyithinta manje le kaJakobe yedwala elala kulo ithe ukusala kancane uma sikhuluma nomholi kule episode endlulile into yokuthi uma ezovuka angisayifundi nami sengiyicabanga nje ngoba ngifundile into yokuthi uma ezovuka uJakobe lithi iBhayibheli lapho uvuka ugcoba leli itshe ebekadelele kulo and uma eligcoba lithi bathi uligcoba ngamafutha and igama elithi Christ anointed one yes so mholi asithi kusihambisa kancane nje lapho before isikhathi sisiphele yeah no I think mholi we sifanele ukuthi siyibone into as a shadow and a typology of what was to come masifunda kahle uma sifunda into ye-Old Testament lona ulalile edwaleni wabona lezi zinto ayibonayo ngamanye amazwi uthi manje idwala liyadeserve ngempela ukuthi ngiligcobe ubani owenza njalo ukhona usisi thizeni ekuthiwa waphula iperfume yakhe wagcoba uJesu inyawo that was a shadow of what was to come so we siyadinga ukuthi njalo masiyibuka lento sibuke vele uKristu yonke into esiyibukayo from the Bible ayimveze uKristu njengoba nje bowusho ukuthi benikhuluma ngomkhumbi kaNoah that should also point us to uKristu yonke into esiyikhulumayo ngeBhayibheli it should point us to even ama sermons esiyowenza must point people to Christ amen ukuze wonke umuntu uKristu akhazimuliswe umuntu azazele yena uKristu yabo singayenzi ngathi uKristu into yethu kube ukuthi wonke umuntu is pointed to uChrist mhlawumbe ngiyabona isikhathi asekho lana kune story la ku Exodus nceko la kuthiwa khona uMoses uIsrael wayelunywa zinyoka yes ukuthi uMoses wasekuthiwa akenze inyoka yethusi and iBhayibheli liyaveza ukuthi inyoka yakhandwa kanjani kuthiwa kwa collect amagolide ashaywa into the shape of the snake ngasikhathi kushawa amagolide into the shape of the snake ayethathwa kuwo wonke umuntu wakwaIsrael ngamanye amazwi kwakuthathwa izinto eziprecious zabo for ukuthi kuze isolution it's a shadow and a typology yento eshoyo ukuthi uNkulunkulu uzonikela naye ngento yakhe precious to provide isolution because kuthiwa wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa nakhona kuthiwa yashawa inyoka into a shape of the snake ngenxa ukuthi kwakulwiswa inyoka no Jesu same washawa into the shape of isono ngenxa ukuthi kwakushawa isono yena uJesu mayesekhuluma noJohn uthi njengoba uMose wayephakamisa inyoka ehlane kanjalo lendodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa so ngendlela eyaphakanyiswa ngayo you've got to go and check ukuthi kusho ukuthi indlela noKristu ebekumele aphakanyiswe ngayo yashawa ukuthi izophakanyiswa washaywa ukuthi azophakanyiswa but manje ke la uKristu othi ngiphakamiseni mina ngizodonsa abantu la uKristu esephakanyisiwe
angisho we are Christocentric kule topic. La uKristu sephakanyisiwe lithi iBhayibheli ngale ya kwa umuntu kwakufanele abheke inyoka bese yasinda noma zikhona inyoka ezasibaluma but ngenxa ukuthi ubheka inyoka uyasinda. Nathi sithi uKristu uphakanyisiwe and umsebenzi wethu ukuthi sibheke yena athi uPaul sibhekile kuye ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. So ngamanye amazwi into yethu ithi akubhekwe kuye yena bese eyasindisa ezweni esibhekene nazo. Amen. Siyabonga. Ngekwesikhathi sethu sesiphelile nami bengisesenakho bengifisa ukusho Nkosi yami sincane isikhathi kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzosisiza. We are uncovering the message of Christ from the Old Testament. Sisaqhubeka bazalwane. Sisaqhubeka ayeza amanye ama-episode ale series esikuyona. Inkosi ithela umusa. We are the new move of the Holy Spirit. Amen. Amen. We are the new move of the Holy Spirit. Sicela ni subscribe, ni comment, interact with us in the comment section. Give us ideas of what you want to hear and see from us. And please keep on listening, watching, and supporting us. Siyabonga. Be influenced by God.